Isimo somuntu noma i-human nature, thina singabantu siyama-programmable species. Lokho kusho ukuthi imiqondo yethu ngokwendalo iyaqopheka. Wonke umuntu unomqondo oqophekayo. Wena owabona ikhompyutha noma ifoni entsha, njengoba sonke sizalwa singenalo lutho emqondweni yethu, bese siyaqopha, kuyilo sazalwa. Ake sibheke le ngxenye ye-human being as a programmable species. Ibalulekile ukuthi uyiqonde ukuze uzokwazi ukuqonda everything ephathelene nawe. Uma uzalwa, umqondo wakho usuke uvulelekile njengekhompyutha ne-hard drive entsha. Phakathi-ke kwa-0 years no-7 years, umqondo wakho usebenza kakhulu esigabeni esibizwa ngo-theta wave, okuyi-state of deep hypnosis, la ukholelwa khona izinto kalula. Uya-absorba-ke yonke into ekuzungezile, umndeni wakho, indlela abenza ngayo izinto, ulimi olukhulunywayo, inkolo, indlela yokuziphatha, imizwa, izinkolelo, ukwesaba, even uthando, nokuthi uma umuntu ethi uyakuthanda usuke enzani, uyakubuka lokho ucoshe bese uyakuqopha. Awubuzi lutho nje, wena uyaqopha kuphela. Lezi-ke iy'gaba-ke zengxenye yempilo siseyingane, yizona ezibalulekile nokuyizona ezizokwakha i-core program umuntu akazofunctiona ngayo. La ozubona khona ukuthi-ke ubani, yini ocabanga ukuthi ingenzeka empilweni yakho, yiziphi into oyisabayo, yiziphi izinto ofuna ukuba nogqozi lokuthi uzilangazelele empilweni uma usukhulile-ke. Lama-program-ke wona orana ngawo automatically-ke ngaphandle kokuthi uqaphele wena ukuthi urana ngaleyo program. Njengoba ubona-ke i-app irana in the background yefoni. Kanti-ke kungabe ama-global elite-ke okwama-corporations, i-media, uhulumeni, ezenkolo kanye nezezemfundo ziyakuqonda-ke lokhu-ke ngokujulile. Yikho esikhundleni sokuthi basifundise ukuthi si-programmable, basenza sibe abantu abangakushaya indiva lokhu ukuthi-ke si-programmable. Basifida-ke, basigxishe-ke konke lokhu bephinda-phinda okuyimilayezo ezongena through i-media, isikole kanye ne-entertainment. Baya-reward-ke i-conformity, ba-discourage-ke ukuthi sibuze imibuzo ejulile, njengoba sibone ey'kolweni kugqokwa ama-uniform kanjalo. Yonke into yenziwa ifane, ama-uniform ey'ndaweni zokusebenza, yiyo yonke into e-reward-a i-conformity leyo-ke. Baphinde ba-create-ke i-emotional triggers, njengokuthi basabise, basenze sibe nezinto esiy'fisayo, njengey'mpahla ezintsha, ukuba muhle, kuba nesikhumba esinjena. Kanti baphinde bakhande ama-competition-ke between abantu, okwenza ukuthi-ke u-subconscious womuntu uhlezi uvulelekile, u-receptive. Baphinde-ke basidayisele-ke ama-identities, nokuyila wena uba ilento oyigqokile, ube ilo msebenzi owenzayo, noma inkolelo le ofuna ukuthi uyilwele ngakho konke ngoba wena wafunda yona. Okuhambeni kwesikhathi-ke i-society igcina-ke isiyi-network nje yabantu abarana ngalama pre-installed softwares abhalwe yilabo abantu-ke abaprofithayo-ke kubo, nale ndlela abantu-ke abacabanga ngayo-ke. Kubalulekile ukuthi konke lokhu siqonde ukuthi umculo, ama-movie, ama-posti, ama-conversations wonke nje kuyi-code engena nge-mental system, engena emqondweni. Uma wena ungahlungi okufakayo emqondweni yakho, kuzoprograma wena unconsciously unganakile. Imicabango yakho izoba imizwa yakho, imizwa yakho izoshape izenzo zakho. Izenzo zakho yizona-ke ezizoba yilento oyibiza ngempilo yakho. Ngakho-ke qaphela-ke ukuthi ubukani nokuthi ulalelani. Buzisisa-ke ukuthi ngabe lezi y'nkolelo engiy'kholelwayo ngami zisukaphi. Ngabe ngikholelwa ukuthi ngiyisoni,
ngabe ngikholelwa ukuthi angifanele izinto ezinhle, ngabe ngikholelwa ukuthi mina ngiyahlupheka. Yiyo yonke le mibuzo okufanele uyibuze, uyibhekise kuwe, bese ubheka ukuthi isukaphi, ngoba iningi layo lisuka ekutheni waqophani ngesikhathi uphakathi kweminyaka ewu-0 years kuya ku-7 years, nokuyilawa ucosha khona yonke into njengesponji, uqopha emqondweni wakho, ungabuzi lutho, ucosha nje konke okubukayo around wena. Uphinde-ke futhi ureprogramme-ke umqondo wakho nsuku zonke through ama-affirmations, iqinisekiso, uyiphindaphinde, uphinde ureflecthe, ubhekisise ukuthi usuku lakho luhambe kanjani, ngobani. Wenze i-meditation bese wenza i-conscious learning. I-conscious learning ukulalela le video ukuthi ngifunda okusha, ngifuna ukukuqonda ngoba ngi-apply ingqondo yami, ngiyigxilise ukuthi ngifuna ukufakani emqondweni wami. Uphinde futhi uyizungezeke nabantu abakhuluma iqiniso, kanti-ke u-avoide ingxolo noma umsindo omningi. Uma-ke uzoqaphela-ke wena, you are not just the program, you are the programmer. Uwena umuntu ophethe ukhiye ekutheni kudlalani empilweni yakho. Uwena ophethe ukhiye ngokuthi iyiphi program efakwayo emqondweni wakho. Ungakushayi-ke indiva lokhu okukhulunywa ngakho ukuthi umculo uyaprogram. Qaphele lokho ukwazi ukuthi kuprograma kanjani, bese uhlungu ukhethe kahle ukuthi wena uyiprograma ngamuphi-ke uhlobo.